Sanibonani guys, igama ngiqabile nginiphathela amazubela omkhokha ngomhla ka-24 July. Zimbi indaba koNdlovu. Ufika uSibahle ekhala ethwele izandla ekhanda. Abazali bakhe bambuza ukuthi hayi bo wenze njani? Wathi unobuntu benugabisile. Angishayile. Wathi uNdlovu, uthini? Awubalithinta uhlanya, awubalithinta uhlanya. Ebebheka ikhali zakhe ukuthi zingalaphi. Amakhosikazi akhe amaninji ahaza guys, ahaza. Ayobheka nawo ikhali zawo, imvubu ngapha, umshiza ngapha. Baqoqana bonke balibangisa khona phela koGumede ukuyohlasela. Ngapha uMamZobe beloku ekhuzile kugabisile benonobuntu ukuthi akumelanga besebenzise udlame bona. Kanti bakhuliswe kanjani? Behlisa isithunzi salaphaya kophakathwayo. Hayi-ke umndeni wakaNdlovu ungene watheleka, wacala umuzwa laphaya koGumede. Hayi uGabisile-ke bekade ingenavalo usisi yena uphuma ekuqala. Wathi, ya Sibahle, usangidinga yini? Ngizokuphindwa ngizwa, sondela la ngikuphinde. Lapho guys bebehlukaniswe u-swimming pool. Abanye bangale, abanye bangale. Hayi-ke uphumile noMamZobe benonobuntu. Bazame ukuthi-ke bewehlise lo mlilo bethi omakhelwane bazothini. Kuthe mekuphuma nje uphakathwayo, kwathola kathi cwa. Wamane uthi uphakathwayo ngicela sihambeni sibuyele endlini sikhulume kahle njengabantu asebebadala. Hayi-ke bahamba bayohlala phansi. Wathi uphakathwayo, Gabisile mntanami, bengicela nje ukuthi uxolise kuSibahle. Wathi uGabisile, ngeke baba, soze mina ngixolise baba. Wathi mntanami, indlela engikukhulise ngayo uyayazi, xolisa kuSibahle. Wathi baba, ngingaxolisa kanjani kumuntu othe thina sifile sibe sihamba? Ngisixolise thina ebethe uSibahle thina siqeda umkhokha lekhaya. Sonke sophela sonke lekhaya. Hawe ma guys, amakhosikazi kaNdlovu amane abamba umlomo. Asho ukuthi hawu, kanti izathu sokuthi uSibahle ashawe kangaka ingoba nabo bathukile. Wathi bazoqeda umkhokha. Izwani-ke guys uNdlovu utheni. Umane wathi, kanti uSibahle uqamba amanga yini kulento ayishilo? Likhona yini iphutha kulento ayishilo? Ngoba uqinisile vele. Nonke nina la koGumede nife nihamba. Hawu, bashwaqa unkosikazi bakhe Nkosi yami. Wathi vele ukuthi nina nithanda utshela iqiniso. Angithi nami ngamtshela iqiniso ngonobuntu uDifa. Emva kwalapho ngiqhwiza ngesibhakela. Vele basebenzisa udlame labo babatshela iqiniso. Alikho iphutha elishiwo uSibahle lana. Hawe ma guys. Wathi hamba asambeni umndeni wami sibashiye labantu laba. Lapho uGabisile umane wakhalana. Wamane ngathi nje uvuvuzela usawoti kakhulu uNdlovu kwisilonda sakhe uGabisile emesho kanje. Bengayitshela ukuthi naye ubaba omdala ngaphinda lamazwi lawa abuhlungu kangaka. Kodwa-ke kujikile ukudla epletini guys, sebefikile laphaya kaNdlovu. Unkosikazi kaNdlovu babili bakhoza noKamadondo. Kade sebembuka phela uNdlovu ukuthi namanje usayivuna yini indodakazi yabo noma sebebodwa. Uthethe uSibahle baba, ngiyajabula futhi ngiyabonga ukuthi ungeseke. Wathi awutshele wena, yini le ikhulumayo kumndeni wakoGumede? Uhlekiselani ngosizi lwabanye abantu. Iyona ndlela engikukhulise ngayo le Sibahle. Yazi uyanginyanyisa, nginqena ngisho ukubheka. Ukhulise ubani makukhuluma kanje? Amakhosikazi kaNdlovu avumelana ngamakhanda athi hey, waqhubeka uNdlovu wayithakazela ingane yakhe. Wathi khohlakele, wathi nje uphoxekile yona lapho engasakhophozeli kanje uSibahle, engasakhophozeli kanje. Wathi yazi uyangidina wena, uyangicasula, suka lapha phambi kobuso bami. Wabesuka uNdlovu wahamba namakhosikazi akhe amlandela. Bamshiya yedwa uSibahle encela ithupha laphaya, eseyisola ngalento ayenzile. Ngapha koGumede, hawu bakithi bebeloke bemduduzile nje uGabisile, bemnikeza ngisho amanzi anoshukela nosawoti bethi akathi ukwehlisa leli gwebo leli eselikhuphukile guys. Angiphathi uphakathwayo. Umane nje wakhombisa ubuso obugcwele usizi, esho ukuthi yazi ngenhliziyo ubhizi ulwana nalomkhokha lo ngokomoya. Kodwa futhi manje kunabantu abakhuluma amazwi abacindezelayo nabagqilaza kangaka. Yo guys, uNdlovu hayi ngiyambonga bandla, akanawo